umphakathi ungayishonile besizibuza ukuthi uvume kanjani baba wami uvume kanjani leyo ndaba khona umuntu othi ungayishonile besizibuza ukuthi uvume kanjani wemama wami uvume kanjani leyo ndaba khona umuntu othi ungayishonile besizibuza ukuthi uvume kanjani webaba wami uvume kanjani leyo ndaba unomuntu othi ungayishonile besizibuza ukuthi uvume kanjani ngabe umfowethu uvume kanjani